Kudutshulwe kwabulawa abayisithupha emzini waButhelezi enquthu kukhunyulwa inzela. Bafethu, ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili radio inkeze lami igama umfezeko uNtuthuko Khumalo. Bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha kule channel sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi nokushare. Ukhungathekile umphakathi uqothwa amalunga amane emndenini owodwa kukhona kuwo nengane ebeneminyaka emine namalunga amabili omndeni wakwamakhelwane ekhuphe enquthu ngolwesibili. Lamalunga omndeni ekuthiwa badutshulwe bese ekhaya kade kuhlangana umndeni kunomcimbi wokukhumula inzela. Kulesigameko kuthiwa kubulawe nezilamanzaka amakhelwane okuthiwa bezivakashele ekwaButhelezi beze emcimbini. Kuthiwa kusinde indodana kaButhelezi eneminyaka ewu-16 yona izwe ukuqhuma kwezibhamu yangena ngaphansi kombhede. Kwathi indodakazi yakhona okuvela ukuthi beyibelethe ingane nezinyanga eziwu-11 yasinda ngokulambisa emva kokuthi abasolwa bethe ngabe bayedubula. Inkinga ukuthi sebephelelwe yizinhlamvu. Okhulumela umndeni umnumzane Bongani Buthelezi uveze ukuthi ngesikhathi sokuhlaselwa komndeni ubeyolanda okuthile kamakhelwane. Elandisa laphana bezindaba uthe kungena abasolwa abathathu bacela ukukhuluma nomfowabo ohlala eGoli. Okuthe uma umndeni ulandula baqala badubula. Umfowabo sekunesikhathi bamgcina ekhaya bazi ukuthi useGoli ubengabuyanga kodwa bafike bathi bafuna yena. Okuthe uma kulandula baqala ukudubula wonke umuntu obekhona ekhaya. Endleleni bephuma ebadubula abafana bakamakhelwane abahlangene nabo ebazoziphuzela njengoba bebenetiyana bekhumula izidwedwe emva kokuthi kwashona ugogo kusho uButhelezi. Uthe kusela amalunga amathathu kuphela omndeni uma engambala umfowabo ngoba sekunesikhathi bengamazi. Ngakho-ke abazi ukuthi lesi simo bazosibhekela ngubani, kwazisa abanayo ngisho indlu zonke ziyawa. Bebesalindele ukwakhela akekho osebenzayo. Imizamo yokuxhumana nabomndeni wakwaKhoza ayiphumelela. Ngumthombo wokukhulumela abezindaba ongathandanga ukudalula uthe ilungu lomndeni ebelizofuna ngabasola kuthiwa liyinkabi kunezinsolo zokuthi kukhona elambulala eGoli. Kukholakala ukuthi lesi bekuyisenzo sokuziphindisela. Lo umuntu ohluphayo emphakathini kuyezakala futhi nangamahlebezi ukuthi kukhona umonakalo abawudalile eGoli. Bekukhona abamlandelayo ngebhadi, bekuwumuntu ongabuyi ekhaya kusho umthombo. Uthe lo muzi ufike endaweni ngoSeptemba nyakenye esuke eBhanganango. Uthe uqoqana ndawonye endlini encane yodaka ongekho sesimeni kusuka wafika. Bafethu, ebekulona udaba enginika lona namhlanje okungudaba olungekho luhle oluthinta laphana amalunga omndeni adutshuliwe ayisithupha adutshulwe adlula emhlabeni nokuyindaba engekho yinhle ke bafethu. Ngicela ukuthi mina ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare. Nibe nosuku lomnandi. Inkosi ibe nani.